Uphakela umthakathi-ke uzobeka umlando wakhe noBhejane lapho eHlokozi ebekufihlwa khona uBhejane awumuzwa. Ngoba sizinsizwa savuma sibamba khoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa savuma sibamba khoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa savuma sibamba khoni noma kunzima sidedele ngani noma sizinsizwa savuma sibamba khoni noma kunzima sidedele ngani noma sizinsizwa savuma sibamba khoni. Induna zenkosi nomndayi induna esiphathele uhlelo lwethu njengensizwa, induna yendawo, ubukhosi balapha endaweni, amadoda lapha endaweni, insizwa zendawo, umndeni wakwaMsomi namasomi onke lapha khona ngokwehlukana. Ngicela ningibolekele nansi insizwa ihawu ihlale phansi. Sosha. AbakwaMsomi bonke ngokwehlukahlukana kwezindlu zabo, umphakathi wakule ndawo wonke, abefundisi mabekhona, omama, odadewethu, induna engihamba nazo zonke zalapha eSouth Coast, amadoda, obaba bami engihamba nabo bakhona lapha eSouth Coast, nezinsizwa zonke, ngiyanibingelela sanibonani. Mina igama lami uNkosi khona engalethwa ubaba, umama wathi nguvusa umuzi, wasephinda umama ethi ngingowakwaNdabandaba, nobaba waseyavuma ukuthi ngowakwaNdabandaba. Insizwa-ke ngazi ngophakela umthakathi, ngingumdidiyelo wamabutho lapha kwaNongoma, ngibambisene nomntwana ufunda noTata uGodo namazi iningi lenu lapha emsakazweni okhosini, singabadidiyeli sibathathu. Banina abakwaMsomi ningaphatheki-ke kabi, ngicela niphole noma nisibona singena kanjena, ngicela niphole uma nisibona ngathi asiphathekile kabi. Iy'nsuku seziningi sekuze kwedlula, sakhumbula okuhle esikwaziyo, kodwa khona kubuhlungu enhlizweni, kodwa-ke asizile thina la ukuzokhala namhlanje. Thina sizobungaza ucezu lwethu esiluphilile nalo la emhlabeni. Mhlawumbe abanye bomangala ukuthi umuntu wakwaNongoma ubekwa yini la kwaNongoma kukude kangaka. Ngisuke eGoli izolo ngo-11, ngacishe ngasitaka lapha eMoy River, imoto ingasakwazi ukuhamba ngenxa ye-ayisi emgwaqweni. Ngijahe nje ukuthi ngizoba ingxenye yokuphelezela lensizwa ngoba nginomlando mina nayo. Mhlawumbe ngingakakhulumi okuningi, ngicela ukubeka umlando wami ngalensizwa. Ngo-2008 ngangisebenza kwamasipala lapha eThekwini, ngisebenza ngoplumber-ke mina. Manje ngikunensizwa kwaGumede lapha eNhlazuka eyayivama ukungitshela njalo uSibu umfo kwaGumede ethi hayi wena phakela umthakathi uyayidlala induku kodwa ngeke ulunge ngakithi. Manje-ke njalo ngihleli le ndoda ingixoxela lento lena, yazi yangicasula lento ngo-2013. Ngacasuka nje ngathi mina akho umuntu lapho ukuthi udlala induku ngapha ngithi thina ngangakaze ngiwele mina ukuwela umkhomanzi ngize ngapha. So ngangingazi lutho, ngazi ukuthi ngapha nje abantu bakhona yifundiswa zodwa. Ngiyabona. So ngithi mina yakho umuntu odlala induku ngapha akho umuntu ongathi udlala induku. Lokho ngimcinge Stenga lo muntu kusuka ngo-2008 ngihamba iStenga ngihambela yena. Ngifuna yena lensizwe lele la. Ngifuna nje yona, ngifuna ukusizohlukanisa ubunkunzi ngoba akho umuntu ongathi uyinkunzi la
ebengaye Steng uyabona so ke bese kuthi ngo2014 nensizwe enginika ihawu nansi ehleli phansi umfokashange umzansi hayi nayo ngihlala naye endlini lapha ehostel sengihlala lapha ehostel 17 ithi hayi wephakela ngeke ulunge impela hey kuvele ukuthi angife ithi ngeke ulunge impela nje ngakithi ngeke ulunge ngithi mina wemzansi ngicela ungithathe umfokashange nangi ngicela ungithathe ungiyise lapho ngifuna ukuyibonela mina hayi silokhu sigejana bese kuthi ngo2014 kwakufanele ngiye ekhaya ngomhla ka27 November 2014 kwakuyisabatha ngalelo langa avela ngifonele ebusuku ubhuti athi hey ngilungiselela ukuye ekhaya athi wendoda nawo kumdlalo usukhona sambe sekhona induku zami ngangishiye ekhaya ngisanda kubuya ekhaya ngavele ngacinga induku ngathi asambe angizukudlala abantu mina hey ngafika kulamadoda lapha ngafika kini madoda nonke iningi lena ningazi ngokungibona nizinsizwa ingane zakwethu kulelizwe la ngapha ningamadoda ngafika mina wayekhona usibali nangiqaphela wayekhona ngalelo langa safika singafune lutho nje la singafune lutho singeswa kwakhona ikhehla nje lilodwa la sibuza lathi ningabaphi sathi singabakwa noNgoma lathi nizokwenzani sathi sizodlala umgangela lavele lahleke ikhehla lathi niyazazi ukuthi insizwe ezikule ndawo uthi ingakanani sathi hayi asifune eziningi sifuna lezi ezinkulu impela kuphela wathi hayi nizoyithola abasishaya ngabantu kanjalo akasishaya kukhona abantu abangayazi ukuthi uBhejane kimi wakwalishaya ikhanda ukuthi ngoba ngeke unguyise kalula mina ngilula walishaya impela walishaya kwahla kwamnyama emhlabeni yabo kodwa akekho wabona ngiboni nokuthi mzansi wabona walishaya impela kimi ngalelanga nje lelo qala qaphela silena elokuza walishaya impela ikhanda kimi washo ukuthi ngingigwenya nje ngeke ungenze lutho uyabona ngisho ukuthi ke insizwa zakithi lapha asizile abantu bakwaMsomi asizile ihlobo zakwaMsomi asizile insizwa la ukuzothi le insizwa jobilele namhlanje yenze kahle asizile ukuzosho lokho empeleni masinganitshela iqiniso njengeinsizwa lento eyenziwe le insizwa siyayenyanya niyezwa ke abantu bakithi nina bakwaMsomi ningaphatheki kabi siyamgeza njengoba sikhuluma nje ningaphatheki kabi siyamgeza thina sizinsizwa namhla singenamali sizinsizwa silele sizinsizwa sivuka sizinsizwa satshelwa ngomama bethu ukuthi sizinsizwa asitshelwanga ezinye insizwa satshelwa abantu besifazana ukuthi sizinsizwa ngakho ke into embi kufanele ukwazi ukuyibona mawinsizwa lokho kwenziwe ngumfowethu umngani wami lo ngicina ngihlangane naye kade sisehlazuka ngomhla ka1 kule nyanga la kade sisenhlazuka ababekhona lapho bayabona umgangelo ukuthi wawuvilapha kanjani okukhomba ukuthi kwakubikeka lesi simo wawungaphili lo mgangelo kanti awuhlali umgangelo ungaphili makukhona mina kukhona uBhejane kukhona nampa abafowethu omkhili nezinye insizwe eziningi kodwa wawufile loya asizile ke lapho kuzoncoma isenzo sayo asizile lapho kuzothi lokho akwenzile kube kuhle siyacela nalabo abasemndenini welokhuza lensizwa lathi lapha asizile kuzothi laba abantu asivumile badedele bomama noma ngiyanawo nime nje nginyawo ungabaleki asaze la bamba shibaloba kunzi shibaloba ayihlale phansi ibambe umthetho ayihlale phansi ibambe umthetho ayihlale phansi ibambe umthetho ayihlale phansi ibambe umthetho hlala phansi hlala phansi hlala phansi bafowethu siyabonga kakhulu into zakithi ukuthi ndawonye konke enikwenzayo siyakwamukela bafethu ningene kusakhuluma ngididelo mfowanda bandaba akukho kuhlukela ukukhuluma ngomsezwa abaziyo ngalesizwe ishini sizoqhubeka sithobe nje kancane bafethu silalele izikhulumo zethu emva kwaloko ngicela bamngcongo kuba mngane uzoba nezwi qhubeka mdidelo siyabonga Nkosi yami siyabonga insizwa zakithi siyabonga abanye abantu mabe kade bentshontsha imoto nabo bathatha imoto beyigijimise kakhulu ngelanga kushona umuntu okade bentshontsha la imoto nabantu abadubula ngebhamu makushona umuntu abade bedubula naye badubulisa mina nathi ke kuyindlela yethu le yokuthi uma ngabe kuhamba owethu obe njengathi nathi senze lokho bekade kwenza yena
ngelanga lakhona. So ke lokho enikwenzayo kuyinto enkulu, kuyinto enhle, kwabethukayo akukho konakele ngoba abanye abantu bathi bangaba nolwazi oluthile lwezinye izinto bese becabanga ukuthi khona izinto ezingafanele. Lokhu nje enikwenzayo njengoba silapha ukhona uBhejane la. Njengoba silapha uyasibona, njengoba induku zakhe ihleli phansi ngale uyiphethe ngezandla. Ngoba nenza lokhu nje uyanizwa, uyanibona. So ke siyabonga insizwa zakithi. Kulabo abafika manje abangangazi mina igama lami nguNkosi khona ngivusumuzi ngingwakwandabandaba ngumdidiyeli le kwaMandlakazi entabeni yeZulu. Ngingaziwa kakhulu ngegama lokuthu uphakela umthakathi. Bese ngiphakathi ke nokukhuluma ingane zakithi ngeke ngiqale phansi kodwa bengifuna ukuqinisa laba bakwaMsomo ukuthi njengoba silapha sizile ukuthi mhlambe lensizwa lokho ekwenzile kuyinto enhle. Siyacela futhi nakubo abantu bomndeni abangabakubo kwentombazana alimale kanye nayo kungahamba umlayezo ongemuhle ngathi njengeinsizwa. Thina besazi uBhejane size lapha kulomncwabo ngoba sazi yena, simaze engakakwenzi lokho akwenzile. Lokho akwenzile ukwenze engasitshelanga thina sizomfihla ngenxa yokuthi sazi yena kusuka le kuze kuzofika lapha ahambe khona emhlabeni. Lokho akwenzile akwenza nomuntu abethandana naye ngokwakhe naye. Thina sizobungaza noma sizokhumbula ubuhle bakhe kusukela engakakwenzi lokho. Sicela ukuthi kuhambe kahle makufika emndenini wentombazana kungabe ngathi insizwa ophakela umthathu baze basuka kwaNongoma bazokwenza uphume esiqwini abe yiqhawe lokuthi wenze into embi. Cha, masikhuluma iqiniso lobunsizwa ingane zakithi ngoba umsizwa siyabazi. Lokho akwenzile uphume esiqwini kuba ugwala. Akubona ubunsizwa. Lokho akwenzile akubona ubunsizwa kuba ugwala. Ngicela ukunenzela isibonelo. Uyabona mawuphakamisa induku mfo kaNkomo phambi kwensizwa, wazi kahle ukuthi uyazazi ukuthi wenzani. Kodwa uma uphakamisa induku phambi kwenye insizwa, uyakushaya uvalo. Bese uyalwehlula, uqhubeke udlale nensizwa. Selikushayile uvalo. Sonke mina njengoba ngikhuluma nani, uma njalo mangime phambi kaBhejane bengisuke ngiphelile uvalo. Phuma esiqwini. Ngoba ngimazi ukuthi uzokwenzani kimi. Niyezwa bafowethu. So ke kodwa bese ngiqhubeka ngoba nami ngaze ngikwazi ukwenza. Kusho ukuthi yena ngikhathi eficwa ilomuzwa. Lolu uvalo uthema lumphatha lwamehlula wangakwazi ukubuka ngale kwakhe. Sishola ukuthi ke bafowethu akungabi ngathi sizothi uyiqhawe ngokuhamba nentombazana ngoba nayi nabazali bakhe. Sithi ube yiqhawe kithi einsizweni sisaphila naye sihamba naye ngoba lokho akwenzile akazange asitshele. Lokho abekwenza besitshela sizobungaza khona. Futhi sithatha isinqumo sizinduna la ukuthi sizomemezela usuku lokuthi sithatha abakwaMsomi sizinduna zeinsizwa sonke sihambe siye kubo kwantombazana siyobakhalela. Sikunqumile lokho sizokwenza lokho. Ngenxa ke ukuthi sihlukene ngeindawo futhi siyasebenza. Mhlambe kuzothatha izinsukwana kodwa sicela ukuthi kufike kahle kwabakubo kwentombazana ukuthi cha sizofika nakhona sizobakhalela ngoba lokhu bekungafanele kwenzeke. Lokho okwenzekile akubona ubunsizwa sidala. Kodwa akubunsizwa balensizwa siyabazi. Ngoba ngisho ngaba kayibulalanga intombazana ubezohamba aguge angaqhubeki nobunsizwa. Kodwa mhla ehamba emhlabeni besiyobukhumbula umsizwa bakhe. So ke ngenzela ukuthi lo umoya ube muhle insizwa zakithi nakulabo bomndeni wentombazana umoya ube muhle. Nathi njengoba sisuka kwaNongoma bengixoxa insizwa zakithi nina abala endaweni ukuthi mina ngalethwa inansi insizwa kuthiwa uMzansi. Angiyazi shona noma isiphumile. Oh yeah, nangu khona yebo. Ngangihlale ngizwa lapha kuthiwa kukhona insizwa ngapha ngaphesha komkhomanzi. Kuthiwa khona insizwa ngilokhu ngithi mina yakho insizwa lapha abantu bangapha bafundile bonke basebenza lapha eToyota. Yabona. Ngihleze ngiphika leyo nto leyo ngithi akho insizwa ngapha abantu bangapha yifundiswa zodwa nje bagcwele lapha koToyota nako Sapref nako bani. Thina ngapha sisebenza emayini ithi insizwa. Ngasuka mana mhlobo wabhala mana umlando phela awubatshazwa niyazi ukuthi niyabona khona insizwa zathi mayibonga lapha zithi noma ungahamba sibebe sengubhebhini umlando lo umlando awubatshazwa awubatshazwa umlando ibongo zensizwa lezo eyaliwa intombi ngoba
mhlambe yayifihla nje intombi ukuthi insizwa yayifihla nokuthi iyayiphi imali leyo ntombi ingafuni ukuhlekwa ezinye insizwa yasikhanda okwayo eceleni uma ungahamba sengikwenze njalo uyabo so ke ngisho ukuthi umlando ke awubatshazwa ngilindeni ngokuxoxa lomlando ngoba ngeke ngilithole linye ithuba lokuqala lokugcina leli ngo 2008 ngezwe ngalensizwa mina ngangihlala ephilana eMlazi lapha eMbokodweni kwathiwa kukhona insizwa ngapha esixakile ngitshelwa umfoko kaGumede wala eNhlazuka uSibu uthi hey sisebenza scrapyard lapha na elokuza mina injini ye 1400 iphelele ngangiyiqukula ngedwa bese ngiyabatshela mina ithi mina lo muntu wangakini nithi nina ungangaxosha mina angayiphakamisa le njini lo uyabona hayi angimele umfoko kaGumede ngise ngicasuka bese kuthi ngo 2010 ngise ngizohlala la e17 ngiphinde ngilokhu ngizwa ke letho ngifica nginqwaba kabantu bala eSouth Coast e17 lapha ko 4 bathi nje ngeke ulunge wena phakela nabo umfoko kaNkomo bethi ngeke ulunge ngeke nje awukho ekufele ukuthi angife uthi ngo 2014 kwakufanele ngiye ekhaya ngihlala nanayo insizwa endlini ko 5 nayo insizwa kwaShange ithi le insizwa hey wephakela ngeke ngempela ulunge ngapha hey ngithi nansi imhlolo yami leminyaka eminingi kangaka ngitshela ukuthi eyodwa ngathi kubeni avela ngitshela umfoko kaShange athi zawushaya ngempela sonto ngesonto kuyisabata fanele ngiye ekhaya ngivele ngikhansela ukuye ekhaya singene emotweni siya khona sasibathathu kukhona umfowethu oseshonile naye umfowethu omncane Xaza koHobhani Masende makhulu angangwesilane wadlala nalensizwa yeah manje ebese ngithatha umfoko kaShange siye kulensizwa le hawu mangifika ngempela nansi lensizwa safika ekseni besa business ezinye izinto sahamba kunedamu lapho yakhumbula umfoko kaShange sahamba sohlala edanyini lapho yagula lensizwa leni ibona insizwa engazazi yagula ikekela njengeqhudi hamba lapha ingafuni nje ukubona ukuthi khona abantu engabasi la endaweni hawu uyayisifika lensizwa yaqala kuye umfowethu lo uzifo hayi baphathana badedelana ngase ngifika nami into enganitshela yona ngoBhejana abantu abaningi bazi ukuthi uBhejana beshayana mina ngifuna ukunitshela uBhejana uyavika mina ngivikelwa mina kodwa lensizwa mina yangihlula ngifuna ukusho namhlanje ukuthi yangehlula nangiqali namhlanje bengihlezi ngisho kumzatsi ngihlezi ngisho kubafowethu osibala oqaphela yangehlula mina lensizwa ngoba angaze ngikwazi ukuyishaya futhi empeleni ukuthi ngenxa yokuthi phela kwakuhlangene ogesi bodwa lapha kwakuhlangene amaphozu yabona kwakuhlangene ogesi bodwa lapha khona abantu abangazi ukuthi uBhejana walishaya ikhanda kimi walishaya ikhanda kimi uBhejana walishaya kwabamnyama emhlabeni kwabamnyama zwinga angabona lutho kwasho ukuthi naye ulishaye nje uthukiye uyeso ufuqwa inkayimane la yabona hayi mawungasuthi ekulunge kimi ngishaya inyoni ishawa negatsha lapha iwe negatsha phansi hayi anginazo nje isikhathi ukuthi uzolambela la iduze kwami ngoba mina nginandaba nakushawa uyabo mina nginamsebenzi nakushawa noma ngangishanga ngabuye ingalo ingaka lapha ngabuye ukukhukumele yonke into ihlungu abantu abaliphathayo lezihlungu neziphathayo uyabona so ke kodwa ngayithola lensizwa ukuthi ngaphezulu kokushayana iyakwazi ukuvika ngoba thina kwaMandlakazi sinamagiya amathathu uma uwabamba wonke usukuvika ngempela ngishona ukusho ukuthi insizwa zakithi ngaphandle kwalokho ekwenzile lensizwa nina abakwaMsomi kufuneke nazi ukuthi thina nasikhiphela umuntu kufuneke nazi ukuthi nike nasinikeza umfowethu saphila nomfowethu kufuneke nazi ukuthi nike nasikhiphela indoda ebingande ngakukhuluma ubumbona mangabe usume phambi kwakhe thina besike simeduze kwakhe thina ke ngapha kwaMandlakazi asihlehli siyasondela so bengike ngimbone mina uBhejana ela iduze la ngimbone emehlweni ukuthi hayi le ndoda ifuna ungibulala mangithi ngiyambuka mbona le ndoda ifuna ukungibulala le kodwa bese ngiya ngoba nami kunenqwaba abantu abangibuka ngapha abazodawu le ndoda yabaleka kodwa bekuyinsizwa lena bafowethu insizwa namanje okubo kwenzekile umndeni wakhe izingane zakhe abazali bakhe nabafowabo umphakathi wonke nilahlekelwe indoda kunomdlalo omkhulu nebudget esabekayo le ndoda ebikuwo ewuhlelwa yimini obuzokwenza ukuthi abe umuntu nabo bonke abantu abazoba ingxenye yawo ngoba sifuna ukubuyisela lento yenduku sifuna ukufundisa abantu ukuthi lento yenduku kahle hle iyinto enhle bese ngifaka iseluleko ke bafowethu kithi sonke niyabona njengoba kwakuthiwa intombi mayiqoma fanele itshele udade wabo yeah ayilinde insizwa kithi linde ngoba kwansizwa kwenziwa lokho linde nje noma abuya yiswa inkulumo uthi imnandi kwansizwa kuyathula intombi mayiqoma itshela udade wabo
imtshelelana udadewabo imtshelela ukuthi azi udadewabo ukuthi ithanda insizwa kwabani. Insizwa mayiqonye itshelwa abafowabo ibatshelela ukuthi kwaziwa ukuthi iqonywe kwabani. Ibatshelela ukuthi intombi yayo yaziwa ukuthi iqonywe kwaMsomi. Bonke abantu bakwaNdabanda bafuna bebheka intombi zakwaMsomi ukuthi ziphethe kahle yini. Noma intombi ihamba endleleni ibukwe le ntombi ukuthi iphethwe kahle ngoba umuntu ngaphambi ukuthi oba umfazi uqala abe intombi. Umuntu ukuze abe umfazi ubonakala eseyintombi ukuthi uzoba umfazi. Akabonakala eselotsholiwe, akabonakala esethengelwe OKFC neimpahla nayo yonke enye into. Umuntu ubonakala eseyintombi ukuthi uzoba umfazi. Bese kuthi intombi njoba itshele odadewabo nje mina mangithandwa la kwaMsomi kufanele izintombi zala kwaMsomi zonke zingazi ngisho ingqondo yami ukuthi ingqondo yami injani, zingazi noma udadewabo ngiyamthanda noma ngimthandi. Ukuze makwenzeka lengane isiyenza iphutha ibonwe ngabakubo kuqala ukuthi wesibani usibali uyakuthanda wena musu ukuganga. Somi intombi zakwaMsomi zingazi zazi abantu bakwaNdabanda bonke ziyakwazi ukubona mase ngidlala ngengane zisuke izingane zakubo kwentombi yami ziyotshela abafowethu webo sibali ake nikhuze nangumfowenu uganga ngengane yakithi. Ayikho indaba yokuthi nithandane nobabili emhlabeni, ayikho leyo nto. Ukuthandana kuthiwa ukwakha isihlobo esihle, wakha isihlobo lapha eningezona izihlobo khona. Lezi izinto zokubulalana abafowethu zifika ngenxa yokuthi abantu bathandana bobabili. Hayi angifuni ukuxhumana nodadewethu, hayi angifuni ukuxhumana nabafowethu. Yini efihliwe kuthandwana kwenziwa into enhle. Ake siyekeni lemgunyathi yokuthandana emakhoneni, asenzeni iqiniso, sithandane kahle, kuvele kwaziwe. Ngelinye ilanga kuba isikhathi siyavuma ngabe nginichazela ukuthi kungani kwakungafanele intombi ithathe isikhwama ithi yesokeni. Kwakungafanele intombi ithathe isikhwama ithi yesokeni. Kufanele isoka lizoqhetha la kwaMsomi ukuze kubonakala ukuthi le ntombazana isathandana nomuntu oyedwa. Ngoba mangabe ithatha isikhwama intombazana ihamba lapha ithi yakwaNdabandaba ubani owazi ukuthi iyakhona. Ngibani onobufakazi bokuthi iyakhona. Lezi izinto ezikanjena abafethu ngeke sizihlonize isikhathi esiningi iqhamuke ezintweni ezimbili. Ziqhamuke ebufebeni, ziqhamuke emthini. Ziba kabili isikhathi esiningi. Kuba ukuthi khona osebenzisa umuthi, khona ogangile. Zibangwa yini ke lezo zinto? Ibangwa lokuthi abantu athandane nomuntu kuphele 6 years umuntu ethandana nomuntu kwazi bona bobabili. Uthandana kanjani nentombi kuze kuphele iminyaka emibili emithathu kungaziwe ekhaya kubo kwentombazana. Wena ntombazana njengoba uthandana nomuntu esikhotheni ulindeleni ngelinye ilanga. Uma uthandana nomuntu umfihla unyaka wonke, umuntu emkhulu kangaka umfihla unyaka wonke engalona ipeni, usho ukuthi kufanele kwenzekeni ekugcineni manixabana nobabili. Ngoba manixabana nobabili akekho ozongena. Akekho ozongena ngoba vela nifakanga umuntu angithi. Mawuqonywa phoqa ukuthi osibali bakho bazi ukuthi uqonyiwe. Kwamandlakazi mawuqonyiwe intombi yakho umuqonywa kaNdabandaba. Khaya kithi intombi yakhe igadwa uwe mfethu wakithi. Igadwa yimi, igadwe uwe. Iyagadwa intombi kwamandlakazi. Uma nje uqonywe kwamandlakazi intombi yakho njoba ngubhutwayo mina usibali wami wena ngithi ngiyindoda. Ngiyalwazi usizi lwendoda. Intombi yakho kudadewethu igadwa yimi. Ngoba uyazi ngigadelana asisifuni isifebe la ekhaya. Ngigadela intombi yakhe ngigadeli wena. Ngigadela ukuthi la ekhaya sisifuni isifebe. Ngoba wena uyindoda nami ngiyindoda usizo lungakuphatha nami lungangiphatha futhi. So angigada udadewethu. Yingakho kwamandlakazi ungeze uyithola intombazana emphakathini entabeni yezulu kulesi sigodo engiqhamuka kuzo. Ngeke uyithola intombazana ihleli sinoma kanjani. Ngeke uyithola intombazana ihamba nomfana emgwaqweni ongazi ukuthi owaphi. Ngoba wena mawungafuni ukuqonywa ngakithi yeka, hayi ukuthi uzoqonywa intombi uzoyikhipha ekhaya, uzohamba la emgwaqweni bese uhlangana nobaba kwamakhelwane. Ngoba ubaba kwamakhelwane ubaba wethu, umama kwamakhelwane umama wethu. Njoba ngingaka mina ngikhuluma nxumalo ephuma ehambe eyocela ukudla lapha kwaMsomi. Namhlanje ngoba sengikhulile ngisazobahlonipha abantu bakwaMsomi ngoba sengikwazi ukuqonya. Asibuyiseni izinto ezilula. Asibuyiseni lezi izinto ezilula. Hloniphani imizi yamadoda insizwa zakithi. Uma ufuna ukuthandwa intombi qonywa uqondise. Niyeke indaba ukuthi hayi sidli ingane nisho ndakwa utshwala. Yabo. Nisho ndakwa utshwala nithi ngidli ingane. Ubangela ingane yakini amabhadi. Niyezwe insizwa. Ubangela le yakini ingane amabhadi. Ngicela ukukutshela imvukuzane mayivukuza ibheke phambili kusale kumila amagquma ngemuva. Niyezwe insizwa. uNkulunkulu indoda uyayixolela masuwenzile amaphuthu uyaxolisa ubuyele uqale phansi. uNkulunkulu uyayixolela yabona bakubhayi ihlahla manje. Uqala impilo entsha.
umandulo lo uyiyona nyanga yethu yokuqala eAfrika makubhayi ihlahla kusuke eqala unyaka omusha uNkulunkulu uyayixolela indoda lento engimtshela yona namhlanje yekani ukuganga ngeingane zabantu ingane yakini yentombazana njoba ixhashazwa ngabafana abangaka uNkulunkulu phela akasona isiphukuphuku njoba wena ubhizi uvukuza ubheke phambili ubangela izingane zakini amabhadi ubangela ingane yakho amabhadi namhlanje abazali bafetshelwa izingane abasi nokuthi bazothini ingoba bona babe njalo besakhula niyezwa insizwa zakithi asiphatheni kahle asenzeni iqiniso indoda inelungelo lokuqonywa izintombi eziwu10 mangabe izozenza abafazi inelungelo lokuqonywa izintombi eziyishumi uma izozenza abafazi hayi ukuthi uhambulala nazo zonke izingane zabantu lezi uphika nezingane uyikhiphisa nezisu uzofika esikhathini la uzofuna ukuzala khona ingane ephilayo kanti ingane ephilayo ileya owathi le ngane ayikhiphe niyezwa insizwa zakithi asimusa ukuxhaphaza imizi yamadoda ngoba wena nje ubumfana ngeke uvume ekhakini kwenziwe lona so asingakwenzi thina kuqala uma ungafuni into yenzeke endaweni musu kuyenza kuqala indawo zonke njengoba nizibona zizinhle kwasukuma amadoda nje athi lokho akusezokwenzeka la endaweni kwaphela kanjalo yaqonda indawo yabayinhle asiyekeni umbhedo nihambe niyophuza utshwala uthi ungadakwa utshwala ukhumbula intombi yakho athi umuntu hayi uzimalanga isiminofu uzimalanga isiminofu uyabona mangiphuza isiminofu mangiphuza isiminofu ngeke impela ujikile ake ngibuze na umbuzo intombi yakho uyayithanda utshwala bunuka kabi bubusha bungaxutshwe nalutho bungakaxubani namazambane bubi nje bunuka kabi wabayibuza intombi yakho uthi umphefumulo wakho unuka kahle mawulele udaka utshwala njoba nithi nizinkinga nje embhedeni nake nababuza wakwasithatha isikhathi wabuza wathi awusho wemama ngempela mangidakiwe ngenkuzi umalanga yini nake nakubuza nilokho ngoba kube niyavuka ukuba uyavuka ebusuku hayi ungabudefend utshwala mkhaya ungabudefend odefend uphuthu ungabudefend utshwala buyiqedile imizi angivilaphi futhi insizwa yakithi mina nginaso ngempela ke isikhathi sokukhuluma ngotshwala ngoba utshwala boni lutho utshwala bunenkinga kumuntu onengqondo efishane khona abantu abangenalo ilungelo lokuphuza utshwala kukhona nje umuntu ngokwendalo yakhe okungafanele afake utshwala egazini ngoba ubuchopho bakhe bufishane vele uyabo so mina ngifica ngikhona ke mawuzokhuluma ngotshwala ngoba ngizokuphendula impela nje so ke bafowethu utshwala abunayo ngisho encane inkinga ngicela ukunitshela abunayo ngisho encane inkinga utshwala musu ukuphuza udakwe bese uhamba uye entombini yakho awuyibuza ukuthi mangalelo langa udakwe ngempela makungahlala isisu leyo ngane izoba yini ngoba igazi lisuke ligcwele utshwala izoba yini leyo ngane ilamaphara ke siwabonayo into ke inkinga enkulu into eyinkinga ehlisana umoya insizwa into eyinkinga enkulu ungathola ukuthi njoba kugcina umuntu ethatha isibhamu eba nesibindi sokucabanga azayibulala ungathola ukuthi ekugcineni phakathi kusuke kunotshwala ungathola ekugcineni kusuke kunomuthi ungathola ekugcineni kusuke kunobufebe general asiyekeni izinto ezingekho right thatha isinqumo insizwa thatha isinqumo egcekeni kini ukuba isisombululo la phakathi kwenu njoba nifuna ukudefend utshwala nje khona abantu okuze kuyoqashwa abantu umuntu kuzobiwa uthango lwakubo ekhona einsizwa edakwa utshwala kukhona abantu okuze kuqashwa abantu beyolungisa izingadi beyolungisa amagceke beyofaka uphathe emawindini ekhona umfana egcekeni ngendaba kaTshwala uzokhula ube nomfazi uhamba ulanda amashangane uthi awazofaka uphathe ewindini lakho agcine sewufaka nakumfazi uphathe unomfazi ngoba nifuna ukukhuza so ke insizwa zakithi uma hayi ikhululeni insizwa le ikhululeni ivangeli linjalo phela madoda ivangeli siyalazi thina sizinsizwa ivangeli kuba ngathi umfundisi ukhuluma nawe ngqo siyakwazi so ke bafowethu hlonipha insizwa mawuyiyo hlonipha nje mkhaya ehlisa umoya mkhaya ehlisa umoya mawuyiyo nje insizwa hlonipha noma abe kuyababa noma abe kunjani hlonipha mina ngiyinsizwa ngila ehlokozi ngiyinkunzi malanga nginyakanyaka insizwa ngesabi lutho uyabona njoba ngila ngizongcwaba lensizwa ngizongcwaba insizwa engiyaziyo mina iphefumula la iduze kwami so ungangoni umoya lapha ngizocelebrate nginelungelo lokukhuluma ngomuntu engakaze ngixoxe naye umlomo nomlomo kodwa ngizokhuluma ngaye ngizonitshela izinto eningazazi ngaye so ungabi nobucizo obufishane kangaka ungabi nje nobucizo obufishane kangaka bufishane kakhulu umcizwa bakho bufishane ngizwile futhi nalapha
phela thina mina ke njalo leko Mandlakazi ngizwile lapho ukuthi zizowubeka futhi umgangelo kunjalo nje uma kukhona igama sizolithola khona lapha ngaphandle ake sime lapha phambi komama asime lapha komama phela mina ngisifanekiso wensizwa angiyona insizwa mangiphuzile angiyona insizwa manginemali nginsizwa zonke izinsuku asingoni lapha phambi komama ngoba kuyihlazo manje ngamadoda ningalalelani phambi kwabantu besifazane kuyinto eyichilo okungafanele uyindoda uyivume leyo ngikhona ngila ihlokozi uthe uqaphela umgangelo uzobe ukhona la so nduna makukhona insizwe negaba ngikhona lapha imbambele umbhema kasekho ngikhona mina yabo bafowethu bantu bakwaMsomi siyaxolisa siyanizwela siyanikhalela ngoba mhlambe emlandweni wakwaMsomi angeke kusaba khona insizwe engaka mhlambe emlandweni wakwaMsomi bantu bonomndayi mhlambe ngeke isaba khona insizwe engaka bekuyinsizwa lena ingane zakithi bekuyinsizwa lena iqedile ibingashodi ngalutho uyezwa makuthiwa umuntu akashodi ngalutho bekuyinsizwa lena bomama siyaxolisa siyayikhalela izingane zakhe engathi ingakhula kahle engathi uNkulunkulu angamgeza kulobu bubo benzakalile kuphela njengoba sesigcizelelile ukuthi siyoba khona kubo kwantombazana sizohlela nanampo umkhize sibe khona kubo kwantombazana sambe siyobakhalela nakhona lapha sizile ukuthi uzothi wenze kahle sizothi engakakwenzi lokhu ubenza kahle inkosi nibusise